Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke iy'ngelozi enazalwa nizembethe. Yimina ingane yamakhehla ozalo lukaDonga likamavuso, ngiyingane kaNtshosho. Abamoya abantwana bami benenqanga, namhlanje bengisacela ukuba sikhulisane ngezambatho, izambatho zesithunywa. Namhlanje ngifuna ukuthi sifundisane ukuthi siyini isambatho. Ingabe isambatho simele ini? Usiphakamisa kanjani isambatho? Usihlambulula kanjani isambatho? Ingabe imbala nembala yezambatho ichaza ukuthini uma uyiphakamisa, noma abadala obambethe noma ingelozi uhamba nazo bekunikeza izambatho, umbala nombala ingabe uchaza ukuthini? Kubalulekile ukuthi wazi ukuthi uma ingelozi uhamba nazo noma izidalwa uhamba nazo zikupha izembatho, zisuke zikupha amandla amasha. Izembatho uthi uma uyifakile usuke uphakamisa leyo ngelozi esuke ikupha lozo zambatho. Yikho kuthiwa izembatho kwamele uyibike kumnikazi wazo, uyiphahlele, uyikhulekise, uyiphahlele, ebese uyazibika kumnikazi wazo. Ngesikhathi uyibika lezembatho kumnikazi wazo usukusho ukuthi makhehla amadala naniboko khona mkhulu, nazi izembatho ekuthiwa angiziphakamise noma enizifunile kimi. Ngisacela ukuthi umnikazi walesambatho asembathe, aphakame phezu kwaso. Ngithi mase ngisimbathile owami umzimba uphakame, uvuseleleke lamandla lawa angimbathisa wona, angipha wona njengomntwana wakhe. Kubalulekile ukuthi uyibike ngaleso simo leso, ukuthi ingelozi nengelozi ekunikezayo isambatho. Isambatho sisuke sinomnikazi waso okokuqala, sisuke sinomsebenzi esithi uma usiphakamisa ekumele siwenze phezu kwesimo sensebenzo, naphezu kwesimo sempilo yakho, naphezu kwemsamo wakho uqobo njengomntwana osuke embathiswe amandla okuphilisa abantwana bamvelenqange ngaphansi komthunzi welanga. Ukuthi sihlaziye izembatho ngokuhlukahlukana kwemibala yazo, ngisacela ukuba siqale sihlaziye isambatho esimhlophe. Uma ingelozi oyombethe noma idalwa ohamba nazo ziphakamisa izembatho ezimhlophe phezu kwesimo sempilo yakho naphezu kwesimo sohambo, wena leyo ngelozi loyo isike ikwembathisa amandla okukhanya. Wena usuke umbathiswa amandla okukhanya. Ingelozi esuke iphakama ngaleso sembatho kusekuyingelozi eyayikhuleka noma ekhulekayo. Uma ingibathisa lawo mandla lawo, ingibathisa amandla okukhuleka, ingibathisa amandla okulwisana nezimo zikamoya ngomkhuleko. Uma ubathiswa leso sembatho isikhathi esiningi kusuke kuyisembatho sesalukazi, kodwa leso salukazi leso sisuke singahambi sodwa, sisuke sihamba nempunga, impunga eyayikhuleka. Zonke izimo eziphakamayo kwamele uzilwise ngomkhuleko. Uma umbatha lesambatho esimhlophe usuke umbatha ukukhanya, ukhulekela ukuthi ingelozi uhamba nazo noma umnikazi womsebenzi noma umnikazi waleso sambatho makaphakame, akukhanyisele kuleso simo osuke usikhulekisa, kuleso simo osuke uphakama ngaso, ukuthi ngisacela ukuthi ningilekeleleni, ngiyakhuleka ngelozi yokhanya, ngiyakhuleka ngelozi yomusa, ukuthi uphakame phezu kwaleso simo ungikhanyisele. Isambatho esimhlophe siwukukhanya kuwe wena ngane yamathunga, kuwe wena mntwana wesithunywa. Uma umbathiswa noma usuke uphiwa isambatho esimhlophe, wena awakho umkhuleko usuke unamandla kakhulu. Either iduku, isiphika, ijazi, istaff dress. Uma umbathiswa izembatho ezimhlophe, wena usuke ubusiswe ngamazulu. Owakho umkhuleko uyaphilisa. Owakho umkhuleko ukwazi ukuqaqa izinto zabantu. Owakho umkhuleko ukwazi ukulwisana nemoya yobumnyama. Owakho umkhuleko unamandla ayisimanga uma uphathiswe isembatho esimhlophe. Kubalulekile-ke ukuthi wazi mntwana wethonga ukuthi uma umbathiswa isambatho esimhlophe, ingelozi ezimbathisa nobumnikazi waleso sambatho leso akazwani nokungcola. Umnikazi wathi leso sambatho leso uzwana nenhlanzeko. Kwamele uhlale uhlanzekile ngaso sonke isikhathi. Awukwazi uba lenungu, ngoba uma umbathiswa isikhathi esiningi, uma izidalwa zakho zikunikeza isambatho esimhlophe, wena uhamba namanono, usuke uhamba namanono. Yini na amanono? Amanono yile ingane lezi ezahamba emhlabeni ezingazange silithole ithuba lokuthi zilibone ilanga ngaphansi komthunzi welanga. Yingane ezalala zingenamacala. Wena usuke uhamba nalezo zingane lezo, nalabo bantwana lezo. Kumele uhlale uhlanzekile ngaso sonke isikhathi.
Isikhathi esiningi ke uma unengelozi ekukupha isambatho esimhlophe, wena usuke usebenza ngamanzi kakhulu. Iyakhuleka lo ngelozi leyo, isebenzisa amanzi. Uma ikhuleka isebenzisa amanzi ukwelapha. Isikhathi esiningi iphakamisa amanzi phezu kwesimo sensebenzo kubantwana besithunga. Uma unengelozi ezophakamisa isambatho esimhlophe phezu kwesimo sempilo yakho, leyo ngelozi leyo ayifuni ukungcola. Uma uzophakamisa leso sambatho leso, ngathi ungahlala uyihlambulule eqala ngaphambi kokuthi usiphakamise, ngoba ingelozi yaleso sambatho leso ihlala endaweni ehlanzekile. Abantwana besithunywa abasuke bephiwa isembatho esimhlophe, isikhathi esiningi basebenza ngamanzi, basebenza ngeyiwasho, basebenza ngamakhandlela, kodwa kabasiphakamisi izinkambi. Isikhathi esiningi iy'nkambi kabayithinti ngezandla zabo. Uzothola ukuthi abaningi babo kabayiphakamisi ngisho impepho. Mina nginesambatho esimhlophe, zoyenza example ngami. Mina nginesambatho esimhlophe. Abantu abaningi baye bathi isambatho esimhlophe siyaye sibe isiqalo sakho. Cha, akusilo iqiniso lelo. Bona kumele abelaphi uma benichazela bathi isikhathi esiningi uyaye kube, hayi ukuthi it's a matter of must ukuthi wena njengomntwana wesithunywa, njengomntwana womoya, isambatho sakho sokuqala kumele kube isambatho esimhlophe. Mina lapho uhambo laye luthi phecelezi, mina isambatho sami sokuqala kwaba isembatho esihlaza satshani. Kuya ngisaya ukuthi isambatho esimhlophe esihlaza. Baye bathi abelapha abaningi isembatho esihlaza satshani usiphiwa yizalukazi. Ngifuna ukuthi ngichazisele, ngikhanyisele ukuthi ehambeni likamoya is not one shoe fit all. Yebo, uma senichazela izinto sibe sinikhanyisela ukuze ube ne-idea ukuthi isikhathi esiningi lesambatho nelesambatho siyaye isichaze ukuthi abelapha abaningi ke uma bechaza isembatho esihlaza baye bathi isambatho osinikezwa isalukazi simele izalukazi eyikhulekayo. Cha, kimi akuzange kuhambe kanjalo. Isambatho sami esihlaza ekuyise ngaqala ngaso ukuphakamisa izinto ngangisinikezangwa isalukazi, ngasinikezwa yikhehla. Ngasinikezwa ikhehla, akusinje isalukazi isambatho sesikazi mangiphakamisa lesambatho esihlaza ngisaya kuso. Uma ngiphakamisa isambatho esihlaza ngisuke ngiphakamisa ikhehla lami impunga ekhulekayo. Uma ngiphakamisa isambatho esihlaza ngisuke ngiyosebenza ngaso emanzini. Bengifuna ukuphakamisa leli uphuzo lokuthi abantu abaningi baye bathi isambatho sakho sokuqala kumele kube isambatho esimhlophe. Cha, kimi akuzange benjalo, kwaba isambatho sesine engisiphakamisayo. Okay, uma unikezwa isambatho esimhlophe, isikhathi esiningi ingelozi ekunikeza isambatho esimhlophe kayiziphakamisi izimpande, kayiziphakamisi izinkambi. Shuthi wena okuyinkambi wena kawuphakamisi. Isikhathi esiningi usebenza ngamanzi, amakhandlela, umkhuleko, iwasho kuphela. Isikhathi esiningi. Ngiyathokoza. Ngisacela ukuba sihlaziye isembatho esiyelo. Uma idala uzembethe noma ingelozi uhamba nazo zikupha isambatho esiyelo, wena usuke uhamba nabantu abasemalwandle. Kuchaza ukuthini na? Usuke wembethe izidalwa ezaphelela emalwandle. Usuke uhamba nabamanzi ngenxa ukuthi baphelela kuphi? Emalwandle. Imimoya yabo yaphelela emalwandle, wena uhamba nabamanzi. Isambatho-ke sabamanzi bayaye basihlanganise no-green isikhathi esiningi. Ijazi lakhona laye libe yellow, half yellow and half green. Uma umbathiswe le ngelozi le, nayo kayizwane nokungcola. Inolaka olukhulu kayihlalelani nokungcola. Ingelozi esuke ikwembathisa isambatho esiyelo. Umnikazi walesambatho ukupha lesambatho esiyelo wayengahlalelani nokungcola. Ingelozi eyayizithanda ngendlela eyisimanga. Kubantwana abambathiswe izambatho eziyelo, kuyaye kube kuhle ukuthi uhlale wena ngokuzihlambulula, ngoba singabantu siphila enyameni. Hlala ngokuzihlambulula. Ingelozi yesambatho esiyelo isikhathi esiningi ingelozi esuke inolaka, kayihlalelani nokungcola, kayihlali endaweni engcolile. Niyacabanga nje vele uma uzophathiswa isambatho esiyelo bese uba umuntu ongazithandi,
uma wembathisa isambatho esiyelo kwamele uhlale ngokuziqoqa. Ingelosi yesambatho esiyelo ingelosi egxile kakhulu emkhulekweni. Iyakhuleka izwana nenhlanzeko. Yazi ukuthi wena uma ukuthi emoyeni kawuhlathekile kahle, umoya wakho uyaxokozela, kawunako ukuthula ngenxa yezimo obhekene nazo. Ufisa ukuphakamisa isembatho sakho, kuyaye kube noma singaba uyelo ongahlanganisiwe, noma ngaba uyelo ozoxutshwa neminye imbala, ngoba amanye amajazi noma ezinye izambatho ne-staff dress ziyaxuba. Uma isambatho sakho sinoyelo, khona izimo obhekana nazo obonayo ukuthi kangikho right, kangihlathekile emoyeni, ngisacela ukuthi uqale wenze inhlambuluko uwedwa ngaphambi kokuthi usiphakamise leso sambatho leso, ngoba kawukwazi ukusiphakamisa usesimeni esingekho right. Kawukwazi ukusiphakamisa umoya wakho uxokozela. Kawukwazi ukusiphakamisa uma kukhona izimo empilweni yakho eziphazamisayo emoyeni. Ngathi ungaqala uzilungise lezo zimo, usihlambulule wena, ube nenhlambuluko phakathi kwakho uwedwa, phakathi kwakho nomdala weinsuku, uthi Nkosi sacela ukuthi ungiphe uthule. Nkosi sacela ungiphe umoya wokwamkela, ungiphe umoya wokudlulisa, ukuze impilo yami izokwazi ukuqhubekela phambili, ngoba manje ngime ndawonye ngenxa ukuthi umoya wakho uyaxokozela. Ungasiphakamisa isambatho esiyelo ungahlathekile emoyeni. Bengisacela ukuba sihlaziye isambatho esi-royal blue. Okay. Uma ingelozi oyembethe noma ingelozi ohamba nayo ikwembathisa isambatho esi-royal blue, leyo ngelozi leyo yayingumabizwa asabele. Leyo ngelozi leyo iyawukhuthalela umsebenzi wayo. Loyo ngelozi leyo uma uyikhulekisa noma uyiphahlela, impendulo ziyasheshe zibuye, ngoba ingelozi yalo sambatho leso ingelozi eshesha iphakame, ingelozi esheshayo ukuzwa, ingelozi eyayiphakama yenza izinto. Yiko kuthiwa umabizwa asabele. Leyo ngelozi leyo akayichitha isikhathi. Uma unaleyo ngelozi leyo, izinto zakho kawuprocrastinate ukuthi yonke into umcabango nawo uwenza manje, izinto zakho uyashesha ukuyiphakamela uma ingelozi ikwembathisa isambatho esi-royal blue. Ingelozi imbathisa isambatho esi-royal blue ingelozi eyayiphathiswe ukuba idonse phezulu, ingelozi enamandla amakhulu kakhulu uma kuzwa kwizinto eziphathelene nomsamo. Uma uyolungisa imsamo yabantu usuphathisiwe, isiphiwo sakho sesiphakamile, umnikazi wale sambatho wayenamandla ayisimanga, edonsa phezulu. Uma kuza ey'ntweni zomsamo, wayekwazi ukulungisa umsamo nokulwa nokukhanyisela abantwana bangamvelenqangi uma kuza esimeni somsamo. Umnikazi wesambatho esi-royal blue uyakhaliphisa. Lesi isithunywa noma isidalwa noma ingelosi esikwazi ukuthi sikhaliphise, sikwazi ukuthi sixoxe nawe, sikhanyisele ey'ntweni ey'ningi. Uma unikezwa isembatho esi-blue, ingelozi leyo ekupha leso sambatho esi-blue ikwazi ukuxoxela, ikutshele konke okusemfihlakalweni. Ingelozi yesambatho esi-royal blue ikwazi ukukhombisa noma ukukhanyisela zonke izinto ngaphansi komthunzi welanga, ikutshela ngisho ngaphansi kwesicathulo. Iyakhuluma ingelozi yesambatho esi-royal blue. Ngisacela ukuba sihlaziye isambatho noma izambatho eziluhlaza satshani. Uma wembathiswe isambatho esiluhlaza katshani, wena isikhathi esiningi usuke umbathiswe yizalukazi ezazikhuleka. Wena uhamba nabantu bamanzi. Kusengenzeka ukuthi esikhathini esiningi wena uphiwe ukuba uhlambulule abantu emanzini ngoba wena uhamba nabamanzi. Uma umbathiswe izambatho noma unikezwa noma uphiwa isambatho esilihlaza satshani, wena usukunamandla omkhuleko. Ukwazi ukuthi ubeke abantu izandla baphile, ukwazi ukukhulekisa izimo zabantu zishintshe. Ikakhulukazi wena uphathiswa amanzi ukuthi uyakwazi ukuthi uphakamise izinto zabantu emanzini, uyakwazi ukuqaqa izinto zabantu emanzini. Uma unikezwe izembatho ezihlaza satshani, wena amandla akho okuphilisa
asemanzini isikhathi esiningi. Uma wembathiswe izembatho ezihlaza satshani, amandla akho asemanzini. Imfihlakalo yamanzi, idalwa zakho noma ingelozi uhamba nazo ziyakwambulela imfihlo yamanzi. Uma ke umbathiswe izembatho ezihlaza satshani, wena kawuphathi isikhathi esiningi. Isikhathi esiningi wena kawuphathi umuthi ngezandla. Umuthi kawukusebenzile. Wena uma sekuthiwa uphakamisa isithunywa sakho, wena ngeke uzokusebenzisa igobongo. Ubhodlu igobongo lokuphakamisa isithunywa wena kawulidli. Kawuzisebenzisi izinkambi. Isikhathi esiningi nisho impepho kawuyifuni. Awuyiphakamisa impepho. Bese abanye abezambatho ezihlaza satshani uma baphakamisa impepho, isikhathi esiningi baphakamisa impepho yamawele. Bantwana bamoya, bantwana bamvelinqangi, besicela ukuba sihlaziye umaroon. Umaroon engikhuluma ngawo yiwo lo ngokufakile. Umaroon ungathi uthanda uba brownish, but umaroon I know or light like this one. Ngiyasukume uma isidudla. Okay, uma umbathiswe umaroon wena usuke uhamba namakhehla. Wena usuke uhamba nezimpunga abamanzi. Uma umbathiswe umaroon usuke uhamba nengelozi ekhulekayo, esimayikhuleka ikhuleke ngolimi lamandawo. Uma umbathiswe umaroon lo usuke uhamba nenyandezulu uqobo lwayo. Wena uhamba namakhosi amanzi ngokuhlukahlukana kwawo. Wena wembathiswe amandla nobuhlakani bokwazi ukuthi ubone imfihlakalo yamanzi. Imfihlakalo yamanzi ijule ngendlela eyisimanga. Ukuphila okusemanzini kuyamangalisa. Wena usuke nalowo mandla ukwazi ukuxhumana nawo wonke amakhosi asemanzini uma wembathiswe umaroon osa-brownish. Uma umbathiswe umaroon yakwazi ukugqoka uma uye emanzini. Uyohlambulula abantu, uyohlambulula imimoya, uyolekelela abantu ukuthi baphakamise iziphiwo zabo, uyokhulekisa ukuphila emanzini. Uyakwazi ukugqoka umaroon uma uye emanzini. Uyaye uhambe lo maroon uhamba nembidane ebrown. Yebo, uyawusebenzisa ukuphakamisela abantu izinto zabo. Uma ufaka umaroon, angithi ngisho ngathi uma ufaka umaroon usuke uhamba nenyandezulu uqobo lwayo. Baye bathi ebongomeni nasemnyangeni usuke uhamba nenzuza. Thina la esithonyweni kithi bamanzi kasisho ukuthi yenzuza. Thina sithi inyandezulu, umnikazi wamanzi. So uma umbathiswe lo brown lo kanje uhamba nenyandezulu. So uma usemanzini ukhuleka kungakaba noma ngabe usempophomeni, usemfuleni, usesizibeni, mhlambe idalwa zakho sesihambile zayophaphathela kunyandezulu, zakupha iphathami yakho ukuthi wena nasi sizinda sakho sokusebenza. Uma ukhuleka usemanzini, amanzi ayakulalela. Amanzi ayakuzwa, ayakulalela, ayakwembatha. Ngoba uma uphakamisa lesambatho lesi, uphakamisa wonke amakhosi ngokuhlukahlukana kwawo asemanzini. Besacela ukuba sihlaziye ingwe eblack and white. Uma uphathiswe ingwe eblack and white. Uma uphathise ingwe eblack and white. Ingwe eblack and white kithi thina bantwana besithunywa. Ikakhulukazi uma wembathiswe isithunywa samanzi. Uma bekunikeza ingwe eblack and white, wena usuke uhamba nobukhosi. Iyaye futhi ihambe. Angeke ube uma unesithunywa samanzi uhamba namakhosi unikezwe ingwe eblack and white kuphela. Uyaye kube yingwe eblack and white ehamba nengwe ebrown and black, or brown and black, or brownish, light brownish, yabo lonke le ebrown and light brownish iyahambelana. Okay, ake sihlaziye ke ingwe eblack and white. Uma wembathiswe ke ingwe eblack and white, wena usuke uhamba namakhosi amanzi. Kodwa hayi noma imaphi amakhosi. Sho ukuthi wena wembathiswe the high ranks yobukhosi bamanzi. Uma wembathiswe ingwe eblack and white eyayi ilanywe ingwe ebrown and black. Uma ke umbathiswe ingwe eblack and white, thina kasikhothami sidaba. Kodwa ungakhothami kwethu siyathobeka ngokwemvelo. Kasikhothami
kodwa siyathobeka ngokwemvelo ngoba simbathiswe amakhosi from the high ranks ngaphansi kwamanzi. Yebo, ubukhosi sinabo, kodwa kwamele abantu esibakhulisayo noma abantu abangaphansi kwethu sibahloniphe ngaso sonke isikhathi. Inhlonipho uma unengwe e-black and white, nengwe e-black and brown. Inhlonipho kithi nokwesithoba siyakumbatha njengengubo, ngoba thina akumele abantu esibakhulisayo noma abantu ngoba thina singaphezulu angithi wa high ranks, abantu abangaphansi kwethu, abantwana besithunywa noma abantwana bakamoya abangaphansi kwethu, kwamele sibahloniphe, sithobeke, sibe nenkonzo yokuyithoba. Ube nenkonzo, awukwazi ukuthi ube uyikhukhumeze uma unalobukhosi basemanzini. Awukwazi ukuyibona ungcono kunabanye, awukwazi ukuthi ubhekele abanye abantu phansi. Bonke abantu ababa ngaphansi kwamaphiko akho, abathembele kuwe, ababhekela kuwe, kwamele ngaso sonke isikhathi ubaphathe ngenhlonipho. Mele ube nokuzithoba, uyathobeka naturally ngoba wena uhamba nobukhosi bamanzi, uhamba nabamanzi. Uhamba nabamanzi nje, wena uhamba nalamakhosi. Yakufana nekhehla, ngiyaxolisa, angazi uma ngiyathanda ngixoxela abadala, fana nekhehla engelimbethe. Okay, ikhehla engelimbethe, asike sithi ngiya ngaphansi kwamanzi. Uma ngiyobamba i-meeting ngaphansi kwamanzi, ikhehla engihamba nalo, angithi ngaphansi kwangazi uma ngimvuma xoxa Jehova sibawude. Uma ngingaphansi kwamanzi, ngiyofundiswa ngaphansi kwamanzi. Ikhehla engilembethe, umshingo, ufike kube uye nesihlalo esikhulu, like uma esukuma uba mude. Angizange ngixoxe ngane wami, kodwa ilaleleke le ngane yami. Uma esukuma ungcono mayehleli ezinye izihlalo zakhe zinkulu, esakhe sikhulu kunalezi ezinye izihlalo. Ngaphansi ekhosini bamanzi uma kwenziwa ama-meetings sothatha amacala, bonke amakhosi amanzi usekuwo round. Bese umnikazi umsebenzi wami engimembethe umshingo, mephakama mude, like mayebabuka ubabuka kanje. Yeah, ingane wena le xoxela yona, baba phansi bona, yena is mighty, I can say that, is mighty. Mase laba bangaphansi kwakhe mayemile bayathobeka. Ngingachaza ngathi igama khothama, bayathobeka. Ngifuna ukwenza highlight le point leyo ukusho ukuthi wena unikezwe le mbala le emibili, kwamele uthobeke naturally because wena ingelozo zembethe zirenga high in the spiritual world. Like elami ikhehla maphakama, mina naturally I command respect. Naturally I command respect, but just because I have these giants engihamba nawo, angikwazi ke manje ukuthi ngisebenzise amandla ami. Angazi ngichaza kanjani lento, but I don't know if I'm making sense, but yeah, usuku nobukhosi basemanzini, ubukhosi bakho like it's a high rank. I'm sorry, it's a higher rank. But can I please close this one? Besacela ukuba sihlaziye isambatho esibovu. Okay. Amakhosi, uma wembathiswe isambatho esibovu, wena usukuhamba nekhehla. Lekhehla leli liyimpunga. Njengoba liyimpunga nje, linolaka. Linolaka. Linolaka, ulaka lakhona luyinqamba lekhehla leli uma wembathiswe isambatho esibovu. Onese uma uphiwe noma wembathiswe isambatho esibovu, wena uhamba nekhehla elishinjana. Lekhehla uhamba nalo liyahloma, lihlasela ngekhala zamoya. Usuke uhamba like with the high ranks yamabutho. Usho ukuthi wena uhamba nobukhosi. Usuke uhamba nobukhosi bamabutho. Uma uzonikezwa indwangu ebovu, uzombathiswa indwangu ebovu. Lesambatho esibovu, lengwevu le, umnikazi walesambatho lesi, wayengahlehlele emuva. Iphika ngane, wayengahlehlele emuva. Uma uyiphahlela lengelozi le, yeyi iyashesha uphendula. Iyashesha uphendula uma unesambatho esibovu. Uma unesambatho esibovu,
inkani oba nayo wena ophiwa lesambatho iba yenqaba, unenkani. Uyayilungela mawuthule. Uma uthule usukulungile. Hayi man, uma bekunyathela ikhona kuba ngathi khona isipikili esingafaswanga kahle. Kuba ngathi khona isipikili esingafaswanga la ekhanda lakho esingafaswanga kahle and kawudluli entweni ungakayi-address. Kawudluli nje entweni ungakahlali phansi usho ukuthi mina ngihambelana no-1 no-2 no-3. Ukuthi nokuthi angihambelani nakho. And uma umbathiswe isembatho esibovu uyathobeka ngokwemvelo. Kodwa mawuthi ukuthele uma uthi ukuthele kazi wesambatho esibovu osuke uphathiswa yona ingwevu eyiphakamelayo umsebenzi. Ingwevu ewuphakamelayo umsebenzi wabo uyawuphakamela. Iyavika umnikazi walo msebenzi, umnikazi wale sambatho uyavika aphinde alwe. Angizona noma uyanyuzwa kahle. Le sambatho lesi siyavika. Umnikazi wale sambatho uyavika aphinde alwe. Umnikazi wale sambatho esibovu uyalwa aphinde avike, uyawuphakamela umsebenzi. Uma uphiwe lesambatho lesi isikhathi esiningi kawuthandi ukufaka icathulo. Awuthandi ufaka icathulo uhlala ngokuhamba ngeenyawo. Uma ufaka icathulo inyawo zakho ziyashisa. So uthanda nje ukuthi ngathi ungahamba ngeenyawo zakho. Bese umnikazi walesambatho yena uyayehlalela esikoleni, hlala esikoleni aphakamela umsebenzi umnikazi waso. Umabiza sabele ngithi ngisho ukuthi ukuze uhleze la esikoleni sakho around wena ungakabi naso isikolo because usuke elindile like uyi-protector yakho and your shield. Usuke elindile nje ukuthi bheke ukuthi kwenzakalani. Uma umbiza uyasabela ngaleso sikhathi leso. So uma uhamba uma umbethiswe lesambatho leso usuke uhamba nengelozi eyingwevu enolaka elwayo iphinde ivike. Bengisacela ukuthi wazi futhi uqondisise ukuthi uma uphiwe angeke ngize ngiyibalule ezinye izinto. Njengokuthi amajazi aneyinkanyezi achaza ukuthini, amajazi aneyiphambano achaza ukuthini, ngoba ngeke ngayichaza izimpawu kwamavidiyo asendlulile. Ngifuna nje ukubalula ukuthi uma kuthiwa ejazini lakho noma kwi-staff dress sakho noma kwimpulampula yakho impula yakho inesiphambano esikhulu ngemuva. Leso siphambano sishuke sisho ukuthi wena ijazi eliphakamisana ngaleso sikhathi ijazi oliphiwa ngempunga, ijazi lekhehla lelo, ikhehla leli elalikhuleka, elalikwazi ukuthi likhulekise izimo, elalithi noma kuyo yonke inkinga elibhekana nayo elalikuqa ngedolo libize umenzi, limemeze umenzi, limemeze umdali wezinto zonke. So ingelozi ozembethe ziyakhuleka. Akumele wena-ke uhambele kude nomkhuleko uma izembatho zakho ngaso sonke isikhathi uma uyiphakamisa zisuke zinesiphambano. Wena uyingane yomkhuleko. Amandla akho okulwa nokuvika asemkhulekweni. La onqoba khona wena unqoba ukuthi ube ngedolo phansi, ukhulekise zonke izimo osukubhekene nazo. Nisho umsebenzi uqobo, umsebenzi wokwelapha, umsebenzi wokukhulekisa abantwana bakambilinqangi, umsebenzi wokuphakamisela abantu izinto zabo, umsebenzi wokuhlambulula. Uma uphathisiwe ukuthi wena unalowo msebenzi leyo, yazi ukuthi amandla akho asemkhulekweni, amandla akho asemkhulekweni. Yabaphathe ngiyaxolisa kakhulu. Sesifike egcineni kwevideo yethu la sikholisana khona ngezembatho. Please like, comment, share and subscribe with your friends. Ngiyafisa ukuthi leli khasi leli likhule. Sengikushilo lokho, ngiyabonga, ngiyaphaphatha kubo bonke abantwana bakamoya abasubscribile kuleli khasi lami, kubo bonke abantwana bakamoya abasendayo ama-message, ababuzayo imibuzo befisa ukhanyiseleka. Ngiyathobeka, ngishaya isandla phezu kwesinye, ngiyabonga. Engenzele kona kukhulu kakhulu, ngiyabonga, ngiyathobeka. Yimina ingane yamakhehla ozalo kaDonga likaMavuso, ngiyingane kaNtshosho.